Yini umfo bengakufaka ngalapha kwi-Showmax? Kwi-Showmax engakubalula nje lapho mfowethu, bengiyi-protection, kodwa noma kuthiwa ngase ngibuyele kwi-protection, ngangeke ngifakwe ngoba laba abazi ngale case enganginabo, akho ngisho yedwa wafakwayo. So they build that, benze enye i-case, bafuna abantu babo. Basikhulumele njengamadlozi, njengabantu abangasekho emhlabeni. Yabona, umuntu bayekhuluma athi wathi wathi wathi, and kwakushoda umuntu wayezothi kubo-ke, "Wena wathini?" Athi, "Mina ngathi lokhu." Nje ebuza nje umbuzo uthi, "Wasethini yena?" Basikhulumele. Cause ngiyabona lapha ganda kwi is Showmax, ne? Ba kunama voice ka kunama voice kaMfundi lapho, uNjabulo ayakhuluma, but bona bekho abantu abakhona lapha bakhuluma isishangane. NakuMoja, nakuMoja Live. Bona bayenza. Bayenza lo uCaptain Mabunda nje ukhona laphana, noNtombela ukhona, no Station Commander uBuluka. Yibo laba bakhona vele lapha kwi-Showmax, bese kuba yilaba ke ifamily ka Rosemary Ndlovu ikhona ke nayo lapha yonke, laba abafelwayo nje, abalahlekelwayo, babe babekhuluma ke lapha, kodwa kwi-Showmax nakwi-Moja Live bakhona laba. Mina ngapha la khona abantu aba ebebengekho protection, njengoMkhize nje, umtshali, ngoba vele usisi bambizile kuShowmax, uCebisile Kunene. Ngikhuluma ngabantu njalo abazi ngale ukuthi kwaqala kanjani ngalento. Ucebisile Kunene bambiza kwi-Showmax? Hawu, igama lakhe lithe qhu lapha kwi-Showmax. Naye uyavele yakhuluma? Cha, bakhuluma ngaye kodwa ukhona. Awu. Bakhuluma ngaye kodwa ukhona. Why bengamlandi i-Showmax nayo? Why i-Showmax ngamlandi? I-Showmax ayinalo iphutha. Umuntu o wrong ngalento lona uCaptain Mabunda beno Station Commander uBuluka. Bona abalandanga abantu, ngoba phela into mayikhulunywa kufanele ibe nomsuka wayo, yabona, khona izozwakala kangcono, hayi wena ozothi wawuxoxela, yabo. Mangathiwa nje, Madonsela, ake kulandwe mina, bese kuya wena ngoba naku ngikuxoxela khona, ungeze uhamba uqonde laphana. Buka-ke mina nje kwi-protection kukhulunywa ngami laphana, ngikwi-protection njalo, kodwa kuthiwa ngifihliwe. Ngapha kukhulunywa ngami, umuntu esezwa ngaye ngendaba kaRosemary, kodwa uNtombela waye ngamthanda indlela akhuluma ngayo, ngoba uNtombela walikhuluma laqonda iqiniso uNtombela. Wathini? Well done lapho.